Wesibongiseni. Manje mntanami usho ukuthi wena kulamamolo ongena kuona azikho izitolo zokudla khona nje izitolo zempahla kuphela. Wena nje mungena unukelwa isicathulo nje unukelwe yibhande nebhlukwe mungena emall. Akukho nje kuwena ukuthi ake ngingene ngicoshe noma isaka lempuphu noma isaka le rice noma ngicoshe nje noma okwamaphisisana okuzofika kuphekwe ekhaya. Uzubasize kubatshele ukuthi noma usufile abothumela umuntu oyofika azokhala emncwabeni wakho. Kuba uyena obakhulumelayo ngoba ayibayobe balahlekelwe. Hayi bayobe balahlekelwe kule zitolo othenga zona ngani yami. Komele balikhiphe ngempela indiye elizozokukhulumela lapha eCasanova musufile. Ukuthi nje hayi sihanjelwe umuntu obekuthi mekulesihlanu nje sazi ukuthi asisivale isitolo engakafiki ukuzokhithiza impahla. Umuntu obespend umholo wakhe wonke ngokuthi azothenga lamanikiniki ethi siwadayisayo. Uze wazi ke futhi ukuthi mina ayikho into engiyoyikhala mhla uhamba. Into engiyoyisho nje futhi bazi bangisize bangangisukumisa emhla kushone wena ngoba into engiyosukuma ngisho ngiyothi thank God one less mouth to feed. Ngoba hayi niyangimosha ingane zami. Niyangimosha ingane zami. Nina nje nazi ukuthi kuyaswenkwa nje. Kuyaswenkwa nje. Akukho ukuthi kuyadliwa. Anazi nokuthi amanzi akhokhelwa ngani, ugesi ukhokhelwa ngani. Nifika senigeza nje, niqokele impahla zeni eniyiwasha ngamanzi ami. Engazi nokuthi akhokhelwa ngamalini. Akobe ukuthi uyalikhokhela ke njalo icebo lethu. Ngoba ngempela mina ngeke ngize ngilonge ihlupha ngawe. Mhla wathula nje ngiyokufaka kuona lo vrupha wakho ngithi abamba umgodi sikufake ngawo phakathi. Ngoba uyicabangeli wena. Awuyicabangela awunabo laba. Awunabo laba bekho. Wazi ukuthi kuyagqokwa nje emhlabeni. Zona lezi izinsizwa sokuhamba nazo nale intombi zakho hlala untanta nazo. Zithini nje mezikubuka? Zona le icathulo zakhe ezibizayo kodwa ulala phansi njengazo. Please subscribe to my YouTube channel for more videos. Subscription is free. Mahala.